Ngabalala angizithobe kakhulu abaholi bonke abakhona ngaphakathi, baholi be-high command, abe-province, abe-region, abe-sub-region. Asifuni Nxamalala ukukhuluma kakhulu kulo msebenzi omuhle kangaka. Kodwa thina siqhuba ivangeli lethu yonke indawo esiza kuyona sizosupport. Sizothi thina selwisana naleli dimoni neshwa elingaka elathelwa umuntu omnyama. Umuntu omnyama uneshwa futhi lo wasishangalelishwa akasekho emhlabeni. Thina singabantu abamnyama ithina esinamandla ayisimangaliso. Kodwa into esihlulayo ukuze sikwazi ukuphatha izinto zethu ukuthi asifuni ukuhlangana. Kungabe kuthi uRandi la manje mayoba ubona nje ukuthi naku uthi uRandi bahlangazela same time kuse uRandi. Sizothi ke thina siyi-ATM asihlangane siwumuntu omnyama, sihlangane zonke inhlangano zabantu bamnyama ezikhona eSouth Africa. Masibheke ku-2026 asihlangane sibe munye ukuze sikhiphe